Nurse, please, ngisiza. Ngisendlongweni. Wengane yami konje uthanda emnyama kake? Na 15. Na 15. Wayazi ngithanda ukwazi ukuthi amaklinika angakini wawungawazi. Cha bandla, ngikaze ngiqala iklinik. Wathi decide ukuvula imilenze nje iklinik ungayibonanga. Ngixolisa nesi. Engiphinde. Uxolisa nesi. Bayiphutha. Kwaba yiphutha. Uyazi yini iphutha? Kwaba yiphutha kwenze kanjani ngane yami ungichazele. Wathi uyahamba wakhubeka wawela phe wepipi lomfana waseyamithi. Phela iphutha into eyimistake. Ukwathi ukubulingu kwakuyiphutha ukuthi wehlisa ingubo wehlisa iphende umfana ngene ngaphezulu. Iphutha enjani lelo ngishaya ulichazele iphutha lakho. Wayitheza kancane. Uphi umfana yena? Angimazi. Ade ngangcini. Ade ngangcini. Ubuma wakho. Mangixoshe ekhaya. Manje wawuthi kuzokwenzekani? Wawuthi mefaka ucarrot wakhe ekhekheleni lakho kuzophuma icarrot cake wawungazi ukuthi umuntu mefaka into yakhe laphuma ingane. Ngangazi. Sister Njoka umcheck ukuthi unjani lapho udilate kangakanani. Awukwazi uzwa ngamakhondom wengane? Ngisiza. Awukwazi uzwa ngamakhondom? Ngangisa ngaho. Awazi ukuthi asetshenziswe. Ngangimthemba kakhulu. Ngimthemba. Umthemba umazelaphi? Walichecka lona igazi lakhe. Uyazi ukuthi manje inqantiza ayisamithisi kuphela. Iyamithisa iphinde ibulale. Fanele igadi ukuthi nenzani. Ukuba sangene saphekwa kangizwa uyasiqosha. Manje ngoba nakho sekubhlungu usuyagula nesiqesi. Awukuhlale uzwa amaswidi lawo. Singadlala nini? Baphuma kuwe bakucheckile ukuthi uHIV noma Bakazi. awuzange ucheck. Cha. Ngikazi. Ngathi kuyinzima nalokho. Wena wawuthi wenzani umncane kangaka? Wawuthi umlala nomfana kuzophumani? Wawuthi kuzophuma iPad?